Mangibingelele, ngiyabingelela. Uma uwumuntu okhala ngokuthi induku yakho ayifangishini kahle, noma umuntu wesifazane ukhala ngokuthi ufelwe imizwa, imizwa yakho uyayibona ukuthi ayisasebenzi ngendlela. Kunale nhlaba le enje, inhlaba encane le, ikhala elincane leli, liba ngathi liba nendawo engathi uyabona umuntu menamashanguba, linjalo, alibabi. Uthatha lona ubese uthola lo muthi lo isida akhutha, ne? Thola isida akhutha lento ubese uyayigcoba yonke, uyihlanganise, bese uyayipheka, uyifake emanzini, ubese uthola uju ihani, ne? Ungayithenga le noma ile yasesitolo, because abantu they end up besokola, abakwazi ukuthi bathole le original esuke ingekho processed, because le esuke i-processed isuke ifakwe nama-chemicals, so ayikwazi ukufunctiona properly njengale esuke kuwukuthi usuke uyithola ebafaneni. Uyawupheka ke lo mhlobo, ubile at least 15 to 20 minutes, then ubese uyathatha amanzi wakhona, uwasefe nje kahle, iy'nkambi uzilahle, bese uthatha ngalesikhathi sokubilisile sesokukhiphile, uthatha ikota yeglass yoju uyifake phakathi,